Bakhulume-ke kahle bavumelane athi imali uzomtransferela nje kube into nje set in stone essentially. Athi eflathela uKnox ebe lo muntu lo car dealer slash ngazi abefonela ibhoza eyitshela ukuthi yayibo nangu uKnox kade la ezofuna ukuthenga imoto. Cabanga umsnitcher. Sesiyababona in action-ke abafana bebhoza. Bayahamba bayofuna imali shuthi yey'tibatsi komunye umuntu nje. Bangene bathi hey, imali ndoda. Imali yey'tibatsi. Lalela la sani, ngifuna ungenzela into eyi-one. Ukhipha le mali or ngiyabulisa mavu. Manje sani! Awe ma, sikokota. Awe ma, ngingayikhipha yonke. Ngize ngi-edele interest ngaphezulu, awe ma, Nkosi yami. Hhayi, babedane bambulale-ke uma beqeda.